Ngiyazi mantombazane, sengazuthi mina kunina ngumuntu omumbi ongahlelekile. Cha, nginjalo ngenzami. Hey, abantu besifazane balindisana, umuntu uma uzombheka, ha uNkulunkulu. Ungazi ukuthi umuntu usehlayeleni ngampela endlini, ngoba ukuhlale uzobheka umuntu awazi manje noma usafaka lama crown akhe ebusweni, noma usashaya izinto zakhe lezi. Yayulime nje i-hour ulinde umuntu wesifazane. Hey, anikahleni bantu besifazane ukusilindisa mane, ngoba sekwadlula ikinijini, kodwa zisakhona ikinijini majita, kumele sivale. Usivale iskinijini nje umuntu wesifazane wakho. Umuntu wesifazane wakho ukwazi ukumcontrol ama uyindoda, ukwazi ukucontrol intombi yakho. Musuhleka wena. Ukwazi ukuthi umuntu wesifazane omushanana naye kungabu uwena. Kungabu uwena umuntu wesifazane, kungabu yena umuntu wesifazane bese yena akukhanda isibambo ekhaleni azokudonsa ngaso. Ngoba maningi amajita agcwele ibambe emakhaleni, adonswa abantu besifazane. Cha, hayi ngoba ngihleka, kodwa kunamajita asidayisayo kumanto. Intombazane mayilokhu ulokhu uyilindile kubo 30 minutes, mkhulu kakhulu 5 minutes, hamba mayilokhu ithi iyaphuma vethani uhambe. Kufana nomuntu ongafuni ukukunikeza inkonzo, elokhu ekutshela ukuthi hayi ngisafuna ukukujwayela. Ungijwayelani? Yini ungijwayela yona? Hayi ngeke ngilale naye, ngiqala ukumbona. Yini? Uqala ukungibona, vala amehlo uphinde wavula usungibona kwesibili. Ungisho uyaqala ungibona wena, vala amehlo uphinde wavule usungibona kwesibili. Mani besifazane kuzobe ngani nganizama nginithandi kahle, kanti ngani namantombazane asilutho ngaphandle kweni, niphethe imfihlakalo ngiyanithanda. Khona ebusika nenza wani. Bantu besifazane inkinga yini nani, ninenkinga. Kodwa futhi amajita abuyenze lento. Yazi majita ngihlelekeni mfowethu, uma umjita usulekile uthandana nengane, ingane ayizwa wena, ngingabu wena or lo muntu wesifazane. Imali yekhanda yena umuntu akayizami imali yekhanda. Hawu, kanti wena uze enhlizweni yami uzothanda mina noma uzongiyuza. Majita kenhleleka. Ake siye ukudlala abantu besifazane. Madoda, uyazi lezi iyalo zami ngizohamba uma ngikhalele. Ya, ake ngiyibambe lapho kwamanje.